أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. U-Allah ukhuluma ngokudalwa komuntu namadimoni. Ayela ukuthi u-Allah uthini, uzwe kahle ulalele kahle. Yabona iQur'ani ngihlale ngikutshela ngithi inezimpendulo. Yonke into eyenzayo iQur'ani inezimpendulo zayo. Lalela ke. U-Allah uthini, ngivulela sura 15, sura Hijr. Okay. Suratul Hijr. Okay, idwala. Hijr idwala, the rock. Okay? Uthi Allah futhi ngamdala ngempela umuntu ngobumba olukhalayo, ngodaka olumnyama olubunjiwe waba isimo somuntu. Allah utshela wena muntu ukuthi wena wadalwa kanjani, umuntu wokuqala. Njengoba nithi nina akekho umuntu wokuqala u-Allah uyakutshela ukuthi ukhona. Naku ngamdala ngobumba. Angithi wena udalwe ngama-sperms neqanda likamamakho. U-Allah uthi wokuqala ngamdala ngobumba. Uphike mawuphika, remember, ayimiyeke ukuthi ngikutshela into okumele uyizwe, hayi ofuna ukuyizwa kuphela. Nale okumele uyizwe. Whether uyayamukela noma uyemukeli okwakho. Okay? Lalela. Wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Namajini amadimoni la nina namhlanje enibiza abantu bakini enibiza amadimoni nithi abantu bakini, u-Allah uthi nawo ngawadala. Ini amajini ngaphambili ngomlilo ongenantuthu. Amajini amadimoni adalwa ngani? Ngomlilo ongenantuthu. U-Allah esekwenzileke lokho. Subhanallah. U-Allah uthi ke manje sengikwenzileke lokho manje, wa izqala rabbuka lil malaika. Futhi nalapho Allah inkosi yakho ithi ezingilosini, Allah manje utshela ini izingilosi. Subhanallah. Inni khaliqun basharan min salsal min hama'in masnun. Ngizodala umuntu ngobumba. Allahu akbar. Ngizodala umuntu ngobumba olukhalayo. Allahu akbar. Min hama'in masnun. Ngodaka olumnyama olubunjiwe lwaba isimo somuntu. Uzwileke umuntu wakithi ukuthi umuntu oqala wayenjani? Wadala ngodaka olumnyama, ubumba olumnyama. So laba baloku bekubonisa belungu, bekubonisa ama-China, bekubonisa ama-Dutch, bekubonisa amaNdiya bethu u-Adam no-Eva, bayakubalekisela ukuthi bangakutsheli ukuthi u-Adam waye umuntu omnyama. Akusho mina, ngifunda iQur'an la kukhuluma umdala owadala lowo muntu loyo. Uthi ngamdala ngobumba olunjani? Olumnyama. Lalela ke. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. Lapho ke sengimenzile waphelela, ngamphefumulela umoya wami, niwe nikhothamele. U-Allah utshela ingilosi ukuthi mase ngimdalile lo muntu, mase ngimbeka lapha phambi kwenu sengiqedile ngamphefumulela esewumphefumulo, esewumuntu ophilayo, bese nina nibonisa inhlonipho, nenzani? Niyamkhothamela. Ukukhothama kwe-respect lokhu, kwenhlonipho, hayi kokukhonza, ngoba munye onelungelo lani lokukhonzwa, niwe nimkhothamele. Subhanallah. Fasajadul malaikatu kulluhum ajma'un. Zonke izingelosi zamkhothamela. Allahu akbar. Zonke izingelosi zamkhothamela illa iblis. Allahu akbar. Zonke izingelosi zamkhothamela ngaphandle kuka Iblis. Aba ayakuna ma'as-sajidin. Wenqaba ukuba nalabo abakhothamayo.
zonke izingilosi zamkhothamela ngaphandle kabani? Ngaphandle ka-Iblisi. Wenqaba ukuba nalabo abenzani? Abakhothamayo. Allahu Akbar. Qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a